ngihamba emgwaqeni eThekwini ngahlangana noSiso Bomvu Muhle avele noma wangiqabula. Wena Ndaba. Ubani uNoxolo? Noxolo mngani wami. Usunomngane abantomazane manje wena. Usunabantu abangani bakho sekwabantu besifazane. Ukhuluma ngani Mdopana? Nondaba into engayifuni yazi yini? Uyazi la kamakhelwane ukuthi kuhlukenwe ngenxa lento kaNoxolo. Ubaba khona mayebhize lebe nomngane wentomazane umama khona echaza ukuthi akayithandi lento ukuthi umuntu wesilisa nganomngane wentomazane yazi agcina ihambile unkosikazi. Engafuni ukuyeka lo mngane wakho wentomazane. Usufuna ukuzoyiletha la ekhaya ke manje leyo nto. Iletha ubani Mdopana mina? uNoxolo usukhuluma noNoxolo manje nefoni nakho ufunani uNoxolo? uNoxolo ngakutshela kudade umngane wami uyaqala ukuza Noxolo. Ngithi mina usunomngane wentomazane. Nakho ke la Abantu besifazane sekwabangani bakho manje. Sinenkinga lapho ke ngoba ukuba uqale ngokubuza ukuthi uNoxolo uyini ubulili bakhe. uNoxolo umuntu wesilisa. Ngizobuza kanjani ubulili ngilibona igama libhaliwe uNoxolo? Umuntu wesilisa uNoxolo wase Western Cape. Awu. Kanjani manje abenengane le hawu. Aseba negama labantu besifazane. Noxolo. Uyabo ukuthi intshebe le. Ngisho ukuthi ufana sim video call what if ushintsha igama indaba kodwa baba siyekeni ke ku video call indaba benegama lomuntu osifazane wase Eastern Cape ngiyasho nje labantu base Eastern Cape banoxolo bahosindiswa beyabantu besisa ngithini ke mina unamanga awuyazi lonto angiyazi ngangiyokwenzana eEastern Cape mina hey mfazi kuningi ongakwazi ekugcineni nizothutha la ekhaya uhambe onohanjiswa izinto zasemzini yabantu kodwa ngimuhleke ngoba ngiyakubuza angiqini nje ngokuthi awubuza ngifike songijathe nomngane wentombazane ukuthi hayi phela mekuyindlela ukuthi ngicacisele ukuthi ngithule kade ngiyibuka ifoni yakho lebufonelo Noxolo ufona kanti nakhona futhi baba yile udabalala kamakhelwane olenzakalilo lenza ukuthi ngithuke kakhulu lo ukuthi khamba umfazi phela ugcine ehambile nangoba bakafuna ukushiya umngane wakho intombazane uthakaza ukumyeka futhi hawu futhi bayalokhuzana lo umngane wakhe nakha namisho njalo kuyacaca Mdopana sazomvideo call ke kodwa uNoxolo usuthi kodwa usuthi hayi baba nondaba indaba ngibuza ngendlala uma sunolaka endlala bangolaka kusho kanje baba abangani nondaba ngicabangani ngikuthinta yini hey wena ngeza phela baba konke kuhle wakho buyangenza nondaba ugangile namhlanje lapho bengidiniwe nje sengiyahleka manje hey lokho njengoba ngila ngizele ubaba wakwami ubaba wakwami unomngane wakhe wentombazana lo mngane wakhe wentombazana angibatholi kahle kwenzakalani ngoba ubaba wakwami into ayenzayo akasangizwa mina endlini ayisekho into engikhuluma ayilalelayo kumina so nje ngendlela engibona ngayo ngibona ungazuthi khona into abayenza nale ntombazana isona isizathu sibanga ukuthi ngibe lana angisathokozile nje emendweni wami eish okay baba uyakuzwa lokho yebo ngiyakuzwa khuluma ke Mbovu ikhona into kanjalo khona usise abangani naye yebo ayiqiniso kodwa ke hayi ebudlelwaneni kuyiqiniso kona kodwa ebudlelwaneni akukho ngaleyo ndlela leyo ngangichazele khona nomama ukuthi ngendlela ingekho into esasingayenza ngokuba phela besivele sizwana nasekuqaleni nayo intombazane nto amaziya khuluma ngayo so wena lento mhlawumbe iyakhulunywa emphakathini noma into enikhuluma nobabili kuphela nobaba iyakhulunywa abakhuluma kodwa bathi ake ngiyibonile mina ngokwami kodwa ngiyalandela ngiyayibona lento kodwa ukuthi iyona ikhona wena ngokwakho ubona ngathi bayathandana yebo Nile bakashana kamenze yapho zomlaza ngameva nenabendlondle noPapa ekhanda sibingelela kuyifundazwe zonke khona eNingizimu Afrika sibingelela nje le Black Live TV igama lami King Sicaka ngaluqa igama lohlelo ke owabuyelana emendweni asingena kodabeni siza ukuthi osihambele ubani uvelaphi uzengani sawubona mama yebo sawubona ninjani siyaphila kunjani hayi sekhona ntombi ubani lo uzwakele ushadele kaMbovu kangubani okay zwakele uzwakele noma ngizwakele zwakele isibongo sakho baba sakho nje isibongo sami ngokhuzwayo
Okay, mngoni. Right, ubuyiswa yini emendweni nama? Endweni ngibuyele umnyeni wami ongubane ngokuthini unomngani wentombazane. Okay. Lo mngani wentombazana uyezwana naye noma ngabe ngithi ngiyenzani ngithini endlini akangizwa mina. Uzwa kakhulu lo mngani wentombazana. Okay. Sesineminyaka ngiyikhuza lento kodwa ngiyabona akangizwa. Manje iyona into ebanga ukuthi ngize ngibuye emendweni ngoba mina ayikho into engayikhuluma naye. Yeah. Phela nje ile ntombazane ephambili naye. Wona Ayizwa mina akangizwa nje. akakuzwa. Akangizwa nje nhlobo. Uma uyibuka sifana ngathi umnakwenu uma uyibuka into. Ngibona kumnakwethu le ntombazane. Ngendlela engibona kwenzeka ngayo. Wayevele zwana nani ngashadi noma mhlawumbe into evele kakhulu ngoba senihlala ndawo senishadile. Singakashadi kusho ukuthi ukusebenza kwakhe. Kade sebenza lokuthi kumuntu nje ukuthi ema-meetingini. Ngangayazi kodwa le ntombazane ngiyaze nje ngoba sesishadile. Eqayeni ngangiyazi kodwa ngangazi ukuthi ingaba umngani wakhe kanje. Manje angazi lokuthi ichaza ukuthini. So wona leyo nto ekuhlukumezile. Iyona into engihlukumezile ngize ngibuye emendweni wami. Alright, ngiyakuzwa. So uma ubuka wona ngokwakho usawudinga umendo wakho ukuthi usebenze. Ngisawudinga umendo wami mengabe ubaba engase azehlise sibonisane kodwa ngisawudinga umendo wami. Inhloso yakho ukuthi aphume kule ntombazana. Yebo. Awuyithandi, hayi ukuthi ufuna ukuchazela ukuthi kungani Angiyithandi nje ngendlela engibona ngayo and ekhaya kunakele and ikonakele ngale ntombazana. Ngiyakuzama. Asenzeni kanje ingane zakuthi asihambeni siyoze ukuthi lapha mamdephana mayikhuluma naye ubaba uzochaza thini ngalobhululo wakhe wesifazana. Asihambeni ke. Okhulu kuthobeka ngicela ukuthatha ithuba ngikubingelele mbukeli weBlack Life TV ohlelweni lethu luthi wabuyelani emendweni. I am uMlangeni uMagasela. Ngicela bandla ukuthi senze kanje mbukeli weBlack Life TV. Lolu hlelo ke into esenzayo sizama ukuthi imindeni nemindeni ezama ukuhlukana sihlanganise sithi ayingeke nina. Indaba manje ngifuna ukushiya into yaletho uNkulunkulu into yasemazulwini siyibuyisele ngenkani. Besihluleka mina noma iKing sesithatha udaba selike ucwepheshe kodwa siqhubeke bese siyakhuleka uma sina sakhuleka noKing. Ukuthi inkosi yami ngicela bandla ungenelele kulo yamdini. Ngokhulu ukuthobeka ngicela ukubingelela ubhuti oseduze kwami. Sawubona baba unjani? Yebo, sawubona sisi. Siyaphila. Ubaba bayigama lakhe wakaba isibongo. Hayi, umhlonishwa ungubani msi? Awu Mbovu. Yebo. Nomafu. Yebo. Siyabonga ngicela ubingelele nje umbingelo weBlack Life TV. Yebo, sinibona ekhaya. Yebo. Yebo. Okay, bhuti wami ngiyezwa kuthiwa ngandlebeni ukuthi ushadelwe. Yebo, khona kunjalo. Unonkosikazi. Yebo. Imama likephi baba? Ukhona umama kodwa ke wathi usathi lapha kubo ngoba engazi ukuthi khona ngakuboni kahle kumina ngendlela shothi esihlalisene ngayo. Mbovu. Nifenishade bese kuphinde kuthiwa awuthi ngisathe ekhaya. Cha, shothi ngokwakhe mina nginankinga ngaze ngibe nankinga shothi ngendlela yokungaboni yena kahle ngakumina ukuthi ngokuthi khona kuba nabangani nabona abantu phela ngisho ukuthi phela abangani ngaleyo ndlela njengomuntu omdala phela nginawo abangani ngaleyo ndlela. Wona bangabangani Nje shothi nobulili ke phela yabo. Kunabangani shothi kunokuthi ngiyakuzwa mina ngubani ukuthi ungishonelele nale kodwa mhlawumbe nami angeke ngicacise umbuzo ukuze nempendulo ngiyithole ngendlela ehlelekile. Yebo. Nibangane emshadweni yini le yenza ukuthi umama zathi awuthi ngike ngithi uphuma kancane oyikhumbula wena uthi iyona engabona ngathi inkinga kakhulu ekuxabaneni kwethu. Yebo, hayi. Shothi kunomunye umakhelene nje we sisters esikhole naye besivele sizwana nje ngendlela yabo bezizwana ngayo. Ngale kodwa kobudlelwane bokuthi ke obufana nobakho mama yabo. Oh umngani yebo njengoba mhlawumbe nomngane wesilisa kuyafana naye defanayo. Into angekho happy ngayo ukuthi wena nomngane nomuntu wesifazane. Yebo. Lo futhi osondelene nasendaweni ngoba phela uyamazi uyambona futhi siyabonana kanti akukho kodwa kwenzeka ngali kona lokho ayinokucabanga ngabuka manje. So wena Mbomvu uma ungangicacisela yini kanti nihlanganise nomngane wakho niqale nini ukuzwana?
indlela nje kushuthi nasekuqaleni kwethu yabo sisathinta izidlo lezi yabo sithi nje hayi nabanye yabo kanti ke ubudlelwane bethu nje nakho nje ngabe nankingi kuthenini hayi singaze sibe abantu bokuthi ngeke omunye enze wakhe nomunye enze wakhe kodwa sibe sibonakala thina so utsho uyazi ngithi usushadile manje uKanelo uyazi so uyumtshela ukuthi umama uzizwa kanjani ngefriendship yeni ngangimtshela siyaxoxa uyazi kodwa phela ngokuthi ayikho into esiyifihlile ingakho sasithatha ngokuthi nakho inkinga ngoba phela kuyafana njengabantu sonke nje ngokuphilisana kodwa mbovu noma ngabe kodwa egcineni if leyo nto imenza angazihlaliseki kahle kwakhe ubona ukuthi nganzima ukuthi i-relationship yeni ithi ukuthi kancane yebo kunjalo impela sasikhuluma lokho mina bengithi ngoba akukho okufehliwa akukho kunjani khululeke kungabi nankinga nje ngoba lonto ayikudingi ngikukhathaza bheka mina nje ngoba nje ungazi njengoba ngiyimina khonkinga kodwa ke shuthi kungaba lula ukwamukela asenzeni kanje nake ake sithi ke asike siwashintshe ke manje amatafula akibo umama ono best friend ono chomi one male based ungazizwa kanjani ngalokho angifuni qambamanga akukho kona ngempela emizweni yami angeke kube lula ukwamukela ngiyeza ukuthi kube njalo kanjani ngoba phela uyazi usilento iyenzeka abantu babe bangani ngekho lutho wrong emizweni ngiyazi ukuthi ngeke kube lula ukwamukela kodwa kona kuyodinga ukuthi ngamukele ngoba anginaso isiqiniseko sokuthi lokho engakwamukeli mina enhlizweni ikona ngempela noma akukona yini Hayi mbovu mbukelo Black Life asilanda imama silanda uma iking sike sizwe kahle ngoba ngiyabona ukuthi ngizole ngimquestion umbovu agcine sesithole sekukhoneni siyaqamba sambiza umama sekukhona izinto ayireserve yayibo ngoba enzela ukuthi ya understand ukuze nami angivele ngimdedele silanda umama Phinde sinamukele-ke ohlelweni lethu olubizwa ukuthi wabuyelana emendweni sewuyana uKing Sichaka ngakaloqa ngihamba noma Mdebhani Soxolo ngani yakuthi sawubona yebo nondaba unjani Kakashi siyaphila njani ni siyaphila phambili abana Kakashi ngathi ubheka lo mjida wakho yavuma manje ukuthi khona abajida bami hayi ndaba amajida akho ngengeni okay kulungile mbukelo Black Life kulungile kambe vele size ngobest la sesiphinde sabuya isigaba sesibili sohlelo lesisuthanda kakhulu luthi wabuyelana emendweni sinomndeni kambe sithe umndeni wakabalo asiphambi kwethu warangubani ngikhodlwa kanjani nje abantu bakithi mambovu la khamba kahle bafethu yebo siyaphila bhuti ngiyasa mama sengibikelela lo bhuti anisakhuluma hayi sengiqedile soqedile yebo baba sibengelele so right yebo right okay mhlawumbe ungakusithi fahla nangu no baba sekhona la ukuthi isiphi izathu sokuthi umbekela njengoba ngila yeah ngizele ubaba wakwami ubaba kwami unomngane wakhe wentombazana lo mngane wakhe wentombazana angibatholi kahle kwenzakalani ngoba ubaba wakwami into ayenzayo akasangizwa mina endlini ayisekho into engikhuluma ayilalelayo kumina so nje ngendlela engibona ngayo ngibona ungazuthi khona into abayenza nale ntombazana isona isizathu sibanga ukuthi ngibe lana angisathokozile nje emendweni wami okay baba uyakuzwa lokho yebo ngiyakuzwa khuluma ke mbovu ikhona into kanjalo khona siseni abangani naye yebo ayiqiniso kodwa ke hayi ebudlelwaneni kuyiqiniso kona kodwa ebudlelwaneni akukho ngaleyo ndlela leyo ngangichazele khona nomama ukuthi ngendlela ingekho into esasingayenza ngokuba phela bezivele zizwana nasekuqaleni nayo intombazane into amaziya akhuluma ngayo ngase ngisho ukuthi hayi angakhululeka mina ekhululeka kodwa nakhona mina ngikhona anginayo yena kuphela vele hayi ukuthi kanjani kodwa ke akanako ukuqonda lokho wona senesikhathi singakanani ekhuluma lento naye mhlambe
isikhathi esayikhuluma kwangathi iyadlula phela kodwa ibuye ngokuthi igameke ezinye masixhumana nayo intombazana kube sengathi khona lokhuya kanti cha kubuye kudime ngoba phela nathi vele phela sibi njalo sina ukuhlukana nathi nezinye igameko zezidingo zethu ezihlukene. Okay, umdepani wena okhuluma nobhuti nikhuluma nafika. Isikhulumile wachaza udaba lakho uthi yena unomngani wakhe nje from high school bazwana ngambuza ukuthi yena umchazelile ufriend ukuthi imama likho happy nge-friendship yakhe. Wathi yena ubaba ayimchazelile kodwa futhi bayazi usi ngoba yikho into errong abayenza bona ba clean. So wasuthi umbuzo kaMagasela if umama mengaba uyena ono male based ubaba ngazizwa kanjani? Wasiyaqala waba namahamba kodwa phela mekungenzekile ukuthi phela yabo kwababaningi kophela. So silala isikhona. Ubaba kahle ngokucacile mina ngokuphendula yakhe ngeke abe comfortable if umama engaba nomngane umuntu wesilisa. So ngiyamchazela ukuthi no mama naye ufeel the very same way. So yini wrong ukuthi adjust ubaba ahlehlisa umngani achoose umama. Unless if umngani uyamsiza kaningi ngezinto ezahlukahlukene. Ziningi izinto amsiza ngazo. Yilokho engikushilo. Mhlawumbe ake sizwe wena into ekwenza ngempela umngane ongamthandi i-affect ngana nemphakathini mhlawumbe khona into usemphakathini qala lo sisi. Yebo usemphakathini. So wena lento mhlawumbe iyakhulunywa emphakathini noma into enikhuluma nobabili kuphela nobaba? Iyakhulunywa abakhuluma kodwa bathi ake ngiyibonile mina ngokwami kodwa ngiyalandela ngiyayibona lento kodwa ukuthi iyona ikhona. Wena ngokwakho ubona ngathi bayathandana? Yebo. Athi ngibona ngathi bayathandana nje ngendlela engibona. Nami ngibona kanjalo ngakaze ngibabone King. Baba nayi into la imingenhla ukuthi uyathandana iziphi lezi zinto zenza abantu ezenza umama azasole ngalendlela? Yebo hayi mangasho mhlawumbe impawu lezi zokuba njalo no connection kanti kodwa hayi azikho impawu ezithi nje mungaqhathanisa abantu abathandanayo ukuthi labantu laba bayathandana. Yazi uPaul lokuqala labo nephutha babungafika endlini ngesikhathi uthi bohleli nalomngani wakho and uPaul mengithi ngiyakhuluma iqiniso le ungahlikeli phansi ukhulume nami kanjani nami alwe nami endolunye uphawu ngintshele mina mesisi ngubane nobaba ngubane ilo lokuthi angafuni ukumdedela. Ngeke ungafuni ukudedela umuntu ongathandani naye. Ngeke. Sengaze kuphela umenda ahamba umama aphendele ekhaya. Ilona phawu nje olukhulu mina engihamba nalo ukuthi bayathandana. Phamsana manje Mike phutha. Yebo ngiyeza ngokwami angithi phela ngoba asithandani ingakho bengithi Ingoba nathandana. Umehluko wawungaba khona uma ngabe ngempela khona esasikufihlile ingakho mina. Yini kanti le engaka ngawe nobudlelwana bakho na? khona umehluko ngoba niyahlala naye uze kusungabuyi ngelinye ilanga. Ayikho into enjalo asoze. Yini le ekwenza loso ngempela ufele kuye ncamela ukungezwa umshini yini le ngaka? Hayi ngoba ngezwa umshini mina kuthi ke njoba bengingathi ngiyathi nje kancane ukuthi awukho okubi okutheni okwenzakalayo yabo ongathi mhlambe ngaze kuphazamise ubudlelwano bethu nomama. Ingakho ngathi mina ngicela kwamukele lokho. Kodwa wena baba uthi mamDepa ngesikhathi nikhuluma uthe ngeke ukubekezela ukuthi umama wakho abe nomngane umuntu wesilisa. Kodwa wena uthi akabekezela ukuthi wena nomngane wentombazana. Yebo ngokuthi nina kunokuhluka mina Hlukekani okwethu kudala vele engakafiki yena. Yebo ngalesa sikhathi nathi ekukhuleni kwethu yabo ngokuba mhlambe kube khona esasingakuthiwa siyakwenza sasingakwenza nasekuqaleni kodwa Hayi kuyenzeka kuyidelay indaba yokuthandana niqale nazana nijwayelana isikhathi eside bese mina comfortable around each other bese kugcina result ekuthenini ukujola. Mina ngiyazi King ngicela ukukhuluma iqiniso kuyenzeka umfana umuntu wesilisa nomuntu wesifazane babangana ngomunye wabo but i-friendship yakhona ayibi ukuthi khona umngane wami ozongena uzofica umngane wami ekhaya sihleli soba endlini kanjani manje kanjani angeke ngingashadile ngeke kodwa because egcineni umuntu wesilisa but khona la isikhala emisana khona here and there because sivele sikhule ndawonye whether sasifunda ndawonye or sasispend isikhathi esiningi ndawonye kodwa ubra wami ngeke ukuthi nje thina ngizothi kuvaliwe nje kuthiwa ngisatholakala ngibona umuntu wami akangitholi mina ngihleli nomunye umngane wami umfana
kodwa ubra wami ehlangana shosho sikhule ndawonye mhlawumbe dlala ibhola futhi yabo basketball depends kodwa ke engikusho ukuthi kuyenzeka baba bangani kodwa i-friendship yenu ayibi deep as abantu sesingarisk ukuthi umngane wami azahlukane nonkosikazi wakhe ngikhona hayi mina ngayihlehlisa ngamtshela ukuthi ayibra wami ngeke iyona-ke into eyinkinga kumina ngoba angeke ngiyimele ngizomnikani mina nikeze unkosikazi wakhe ngempela wenza njani kodwa nje ngeke ngiyimele ayinzima nami ngiyayibona akasho iqiniso nje ungubani asho iqiniso nje manje Mbovu la mina into engibuka wona fanele ukhethe ukuthi injabulo yakhe ingakuphi sure it either kumngakho noma emnganeni wakho uma uthi semnganeni wakho uqhubeka ukuhlala nomngane wakho udedele ingane yabantu ibuyele kuphi exactly my point ngoba lezi zinto ezikanje zigcina zenza ubutha gcina zenza ubutha mhlawumbe ungathola sekunempi between lo muntu othi umngane wakho nomngakho nabangani bamngane wakho nabangani bakhe indawo yonke sekuyaliwa kubangwa nje into ebingaxazululwa wena owedwa uma wena wambona lo yasisi nababangani isikhathi eside if ever wayengaba umakoti wayengamshadanga uhlale naye isikhathi sakho sonke ngoba ngathi isikhathi esiningi ufuna uspenda naye umlandelani lo muntu uzomhlalisa yedwa kubo kini kukhona kubo la ngahlala khona umlando mletha kini uhambo nohlala kwenye indawo bayi ngiyezwa lokho bekade kwenzeka kodwa phela ke manje kuhamba sesithe ukukhula manje nami umama bengacela nje ukuthi akwamukele ukuthi okwasekuqaleni kwangekho ngalendlela futhi namanje khona ubudlelwane bethu abusekho njenganethi sikhathi njengamanje kanti futhi akukho kwabanjalo ukuthi nje iyiphi ke part othi akamukele ukuthi umngane wakho usekhona kayindawo noma uthi akamukele ukuthi kwake kwenzeka ngeke kusenzeke ukuthi kwaye kwenzeka ubudlelwane bethu baqina ngaleya ndlela liyana ngalesi sikhathi yebo phela kodwa manje abusekho ngaleyo ndlela nakhona izidingo sesizenza manje akusafani nami senginomsebenzi omningi kakhulu angeni phela yena ake usunomsebenzi omningi manje yebo okuyiwona owenza ungabi nesikhathi nomngane wakho hayi ngoba uyabona isizathu sokuthi ungabi naye ube nomkakho sengikhulile umkami ngivele ngimdinga kakhulu yena ngimdinga empilweni yami sengisho nje ekuhlukaniseni nalo beyabudlelwane bethu lapha ekutheni ukuladla mina kumele wena Mbovu njalo sifake izinto ezingasuseka mawuthi ngibhizi iyonto enza ukuthi ngamboni mamdephana bangibhizi mhla ngingekho busy uzombona hayi ngokuthi mhlambe ngokumsebenzi sengisho nje empilweni nje vele manje yabuka izinto bekade noma ngathi impilo umsebenzi mina ngifuna ukuthola isizathu Mbovu sokuthi uthi angisayi ngimamdephana ngoba sengifuna ukuhlala la kungekho enye into kukundi won decidile ukuthi ngamngenelisa umama wekhaya ngithembise futhi ukuthi nakuyena uzobona nangu mfethu awukhulume naye awumnikeza lamazwi wanika mina mama ungadini kanti ngicela ungithembe ngiyaqinisekisa kulokho ukuthi ngempela ngoba phela nami shuthi ngiyacabanga mhlambi ukuthi ngisabambe ukuthi ngibekele ukuthi intombazane liyabe sizathi masuphinda bese ngenze njalo masuphinda ngenze njalo ngiyathembisa ukuthi angeke kuze kwenzeke hayi umnyeni nami ngoba uthi uyazehlisa uyaxolisa ngoba vele ngafunga ukuthi ebuhleni sebini mekhuluma ngokweqiniso ngiyamukela beautiful Nanza kwathi neyizweleke uma uyakusha kushoyo nombovu uyakusha kushoyo kodwa kubalekile prioritize lo muntu owamsondeza eduze qala before ubona abanye abantu ongabenza obhululu kuze kuhlakazeke into enhle kangaka iyabona nje mfethu ngoba phela inama ngamisana nobestie usehlezi kubo yena ongimakile nento nje engenza ngingabi right ihlehlelise mekuthiwa uMagasela yekho rahlehlisa slow la ikambi yabo kubo ukuthi izinto Is this personal? Never went to smoke. Asambeni mafethu siyabonga kakhulu. Thank you so much for watching this episode till the end.